Ningizimu Afrika ungizwe umlando wami intombazana emdabana kasemqobo ngoba semthanda ivuma mvumane uvile kodwa semele kuba ngishopha wami uyivumile umthathu obulalini insizwa ngiyazani ngene izolo ngikwathi ukahla kwasemndeni yakwazi ngivile akho umuntu ozongithuma uphuthuke lapha ngisho ekhaya ngisabe nalapha nginesabe futhi into engizoyenza njengamanje ngifuna ukunitshela iqiniso lonke leqiniso lodwa ukuthi lo uhulumeni wenhlanganisela lesitambo government lesi nganikhuza ngaso this is not working better the devil you know this is not working this is destroying our own country and our own system. Ngiyaceba nami ngiyaceba njengamanje we are heading to ama local government election ngonyaka ozayo sinenkinga serious uhulumeni wethu akezwa bancengile nabo ukuthi babambisene nobani uncenga ukuthi ubambisene nobani umdlubulundelo nje ongawazi we are going to experience a new era of politics in South Africa as a result of ukuthi uGetty Mackenzie akakwazi ukwenza izinto ngokukhululeka ngokuthi agxeke ANC ngongaphathi kahle noma agxeke ezinye inhlangano somehow ngenxa ukuthi uncenge isikhundla esanena sokuba uminister wasenkhathi and then lokho asilethele imoto uzospina imoto eJohannesburg into lezi eyirong kakhulu njengamanje ngizoniphahla ngizoniceba eUnited Nations okuyinhlangano yezizwe jikelele okuyiyona ephethe elawula futhi amazwe omhlaba neningizimu Afrika ingxenye yeUnited Nations akekho kungakwazi ke lokho njengamanje mina ngishite yodwa sizinenkinga serious kwaZulu-Natal kulama political killings athinte kakhulukazi amakhansela nabantu abahold ama positions nabantu abakhuluma iqiniso emkhakheni kwezepolitiki ngoba ipolitiki yethu sinayo manje yegazi asinayo ipolitiki yembono nokuhlulana ukuthi igama lehlulwe helinye njengamanje sengikhale kwanela ngeformer mayor seZululand okubani na uthula sizwe Dada Buthelezi uyithula sizwe Dada Buthelezi senguceba kuTrump uqobo ke manje nguceba la kunobhala jikelele wase United Nations njengamanje ngimhlangano nofike ngubike ngoba ontuli kabezwa abezwa futhi ohlabisa nomongameli wezwe uCyril Ramaphosa akezwa nonduna enkulu futhi kakezwa ngenxa yani na ngoba bancenge lo hala lo nibambe ngawo uhulumeni wakwaZulu nuqhume ngohala kanjena kuyinto eyayivele ngafanele yenzeke kwaseqaleni ngenxa ye-arrogance yenu baholi be-ANC safika sakuleyo nkinga ke kunamhlanje sikule nkinga sikhona esikhundleni sokuthi ke manje you must swim the way out and save the nation you are busy fighting amongst each other and being concerned about 2027 rather than concerning about now situation and to next year's situation ama local government uthula sizwe ufuna ukufaka bonke amasipala abangeyona inhlangano yakhe under i-administration ekubeni ucace ba ukuthi abekho amasipala abahluleke dismal njengomasipala abaphethwe inkatha bambalwa amasipala abaphethwe inkatha abane audit clean nabasebenzise kahle imali akekho ngazi ukuthi inkatha ayisebenzise u700 million ngonyaka odlule ekhankasela ukhetho ekhankasela lani na lo 17% eyawutholayo angani mo 18 noma 17% esebenza 700 million mawungabuthi lo 700 million ovelaphi uhulumeni wawukhipha yini ngeke beze bekuphendule namanje ke bafuna ukuzolutha yonke into kwemasipala njengamanje kunenkinga eZululand yamanzi eyadalwa uyena uthula sizwe Buthelezi yewadla yonke imali yakho nabayiqeda kunenkinga yamanzi komntubatuba lapha na ungazi ukuthi inkinga yakho ikuphi yabona njengamanje ufuna ukuzoqhambukela lapha kuba bozamayo kunobaba lo intulo lo umdaka athi uqwalule enkaba angifuni uqhamanga ke umdaka as much as engafune kuvela ngendlela esuke eqhambusa ngayo ngoba akalone phela iartist akasebenzi ngama likes usebenzela umphakathi kodwa ngifuna ukumncoma ke kakhulu ezintweni ezimbalo azenzile lapha emkhanya ukuthi engiyibona ikakhulukazi lento yokushintsha impilo zabantu ngokwamanzi kodwa zinje kunamanzi aseyangephuma kwendalo ethizeni noma engakaqedi naye singamboni ukuthi wenzani kwezinye indawo kodwa kokunye ukwenza kahle so far so good ke siyacela ke ukuthi omasipala uma khona inkinga eserious awukwazi ukuthi kwenziwe ama review ama administrations umasipala ukhulula ukusebenza bese uphinde wena usebenzisa amandla akho budedengu uthula sizwe uthi umasipala ubuyele udakeni yabona lento ayide ikhuluma umbomvu lapha iqatha lisikiwe lapha uclean government eyikhuluma ngoba ngempela is a serious crisis uthula sizwe mongameli waseningizimu Afrika
uthula sizwe uyasixhaphaza, uthula sizwe ke unenkinga eserious, unama personal vendetta nama personal agendas, and okuyiyona into ezosidalela inkinga in this country and in our province of KwaZulu-Natal. For an example, bangideclare the #1 enemy wa-IFP, ngiqikelwe imbongolo lethu omkhulu kalohlelo. Emveni kwalokho benzani na? Mangihlangabeza ingane laphana elokujaneni leze beyimasha zimashela ama drugs, zimashela yonke into, hamba ngenyawo from KwaZulu-Natal 10 to 11 weeks ziye Cape Town. Wathi uMEC wakhona wathi ngeke azayisupport into lamphakathi ngoba ngiyisitha senkatha. Ngathi mina ngicela ungithengele impuphu kumkami, angicela mina ungithengele icathulo, ngithi mina imali kaGovernment le eyawo wonke umuntu okuthandayo nongakuthandi, ohambisana nawe nongahambisani nawe. Umholo njalo nje akayibambe incinga uyedelela ukhuluma udoti, yabona. And they don't know politics, all they know is personal vendettas. These are stupid people, yabona. Lo baba lo imfinyezi lo kuthiwa umuntu omhle khawula, yabona. Munye umolo ophilayo laphana one order uNtuli washo ukuthi naye akanayo absolute power yokwazi ukumanuva ngendlela eright, uyadelegate. So ke manje ke ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi sikhulume iqiniso lonke neqiniso lodwa. Sinenkinga serious kathula sizwe. Thula sizwe uyaxhaphaza eNdlunkulu, uxhaphaza amakhosi, uxhaphaza namanje ushawa ihlombe kuthiwa uzowanika izempesheni amakhosi ngendlela yakhona. Le yanto ine error phakathi.